Hello. Sanibonani, Dumelang, molweni, thobela, ngibingelela nonke ekhaya ngiyethemba ukuthi niyaphila guys. Jozi, it's flipping cold guys, it's freezing. Lalela nami ngine-flu namhlanje kodwa ke angina choice, ispani. Sisendleleni ke namhlanje njengoba benginithembisile ukuthi kwamele sithole iwinner namhlanje kwi-Friday. Guys, uya understand ukuthi nami ngazi nanokuthi kiwa kuphi. Ngizobona nje ngendlela ukuthi kahle esishonisa kuphi. So ngiyacela ke nawe lapha ekhaya ukuthi ungayendawo ngilandele uzobona ukuthi le ndlela izosifikisa phi. Let's go asabi. So njengamanje ke guys sothathela iwinner yethu ibouquetnyana ukuze masifika nje kube mnandi uyabona asenze kanjalo ke. Let's do this. Kade sihamba asisafiki hayibo ithi manje 1 hour away ngeke bilweni yami ngathi sesiyafika ke manje sesingena naselokishini ima ngathi kunamakhipkhiphu la kade umuntu agcina amakhipkhiphu just ukuthatha ibreak kancane ngilula inyawo asehlikeni lana kodwa sesidengo manje nje sanibonani niyaphila ngilahlekile ngifuna angibaza amagama abo but angizwa ima senazi ngani ukuthi ngiyakuphi. And the winner is ngani kunibonga nonke ngibabukelile ukuthi bawine ngibonga ningiphe lona uNkulunkulu anibusise kukho konke ningenzele kona uNkulunkulu anibusise ahlangabezana nazo zonke izidingo zenu.